kade ngilalele nje ama comments athi ngavondla vele wasikhumbuza uBK because lencwadi kakhulu sikwazi uyenza no BK ebusuku just after 12. Ngiyafuna ukusho lokhu categorically ukuthi okunye okungiphushayo nje ukuthi ngiyenze kakhulu kakhulu ngidedicate kuyena. Ngandlela thize nginokuthi ukuyifunda kwami kakhulukazi futhi ukuyiqala nje phansi kunakho ukufuna ukungikhumbuza uhambo lwami naye oludala kakhulu abantu abangalwazi ngoba abanye baqala ukusibona noma baqala ukusizwa ngoba sebesizwe emsakazweni izwi lomzansi ngo2011. Kodwa uhambo lwethu ludala ngalendlela yokuthi mhlawumbe abanye kunina babe sase crash kuyikho phela umndaba nalithi mdala babe sase crash siqala ukuhlangana naye ngo2002 ngenza unyaka wami wesithathu euniversity ngo2002 efika yena sengiyiraza ngangcothi khona ngimqhoshele ezokwenza unyaka wakhe wokuqala. And since then uma uzwa abanye bethi sasi actor lapha neML Sultan sidlala idrama njalo njalo sazana kusukela lapho sahamba ibanga elide lobungani nobuhlobo ingakafiki ngisho lento yodumo lwemisakazo no social media. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngo2007 uma ngishadela ngo September 22 uyena waye uMC kulo mshado nomunye umbhemo wakasibiya uSandile ubhuti omncane kaSotobe uyena waye uMC etendeni lomshado omhlophe ephinde engibhincisile futhi sezubekile lapha na udwendwe ngo2007 yabo. So ke kwangagcina lapho kwaqhubeka nje isikhathi eside kuze kufike esigabeni sokuhamba ngegoli stilo sawumngani wami ngibuya sizoqala ubuhlobo bokusuka sisebenzisana ngo2011 kuyo yonke into sisebenzisana kwaze kwafika esigabeni la siye emsakazweni ukhozi sadlula and stuff like that. Ziningi izinto engicabanga ukuthi ngingayikhuluma ngiyafisa nje angazi ngenzeka kanjani kule genge enokubuzana imibuzo mhlawumbe imibuzo right ukusiyisa phambili. Ngicabanga ukuthi kuningi esingakufunda ohambeni lwami noBK. Kuningi kunezinto ezaziwa yimina nje engangikhuluma naye engaze ngimuzwe futhi ezikhuluma nabanye abantu. Nginenkolelo enkulu ukuthi kubangana ayinabo ngingomunye wababe phezulu nababesondelene kakhulu naye nezinto nje zakhe ezipersonal. Engithi ke ngalomsebenzi ngiyafisa ukuthi ngithi I'm dedicating it to him esaqhubeka umnedi lala nje ngokuthula la akhona kulomhlaba wabahlobo nabangani othola ukuthi bakhona kodwa futhi abekho yabo. So ke siyabonga kakhulu. Inhloso yami ke enkulu ileyo yokuthi dedicate lo msebenzi kuyena. Ngiyazi ukuthi futhi basiqhubeka nje isazosala leyo element encane yala esasudingida khona lo msebenzi sengibuza manje ufana ukuthi manje hey nami ngithi hey yayonke ngisho into kanjalo Jela no makota bizisa ngoma